Sanibingelela bazalwane igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu-ST wakwaDlamini. Mfana wale kwaZulu komhlaba uyalingana kwakhubalo limbike egcekeni. Siyambonga uNkulunkulu ke namhlanje ukuthi unathi la namhlanje. Siyabonga kakhulu bazalwane for taking this time ukuthi nisishare kanye nathi. Yeah, namhlanje ke I'm with my favorite guest for the first time. And I believe not for the last time. So it's Naila Namhlanje. But before we start the show, I would love us to pray. This is a Christian platform. And if you are a believer, you are here. You are in a very, very, very right place. So thank you so much, Ma'am. Father God, we thank you in the name of Jesus. We pray. Kulungulu thona mandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya ingcwele. Moya weqiniso uNkulunkulu namandla sesikhona kule ndawo. We pray, oh God, that each and every word that will be uttered here, we pray uNkulunkulu engcwele, that it brings change to each and everyone watching us. uNkulunkulu namandla kuphinda kuphi la kufinyelela khona lo mlayezo le video ngegama lika Jesu Kristu under the sound of my voice. I pray uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu, bring change kuloyana naloyana ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Yeah, sibingelela bazalwane KZN once again. KZN, Western Cape, Eastern Cape, Northwest, Limpopo, Mpumalanga. Siyabonga kakhulu, even Gauteng la esikhona khona ke siyabonga kakhulu bazalwane. Namhlanje ke njengoba ngisho ngithi I'm with my favorite guest, usisi wami omdala engingela namhlanje. Sawubona. Sawubona mfowethu njani? Siyabonga, siyaphila. Siyaphila. Jesu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithemba ukuthi akusinto ejwayele into yokukhuluma. Lo muntu ujwayele ukudumisa, ujwayele ukuthandaza, ujwayele lapha na. Kodwa ke nizoyizwela nani ekuhambeni kwesikhathi. Sikhona leli side lakhe silifunayo, sifuna ukulazi ngaye ngoba siyazi ukuthi simazi ngokucula, simazi ngokudumisa, simazi njalo ngeinto ezihlukahlukene. But namhlanje ke sila siswami kwabantu baqala ukubona akusiphe nje introduction yakho. Intokazi esinayo la, kodwa sisiyintokazi phela umama. Yebo. Umama esinayo la namhlanje. Yes. Thank you so much Butwami. Once again ngicela ukubingelela ababongeli endaweni zonke nikuzona njengoba seshilo uButwami ebala. Lo okhuluma nani namhlanje baningi bangazi ngokuthi usisi nokulunga weGod's Army. Sisi nokulunga weGod's Army. Ongusisi nje. Yeah. Kodwa ke manje yebo usisi nokulunga weGod's Army lona ongumama uNdlela. Shadele kwaNdlela 2015 kwaNdlela abakwaNdlela ke baseThekwini. Futhi ke unkosikazi wakwaZulu Natal. Wena kahle awusiyo wakwaZulu original. Sino kwaZulu mina original. Kodwa ngizalwa ngumZulu, ubaba wami uNxumalo. So mina igama lami nginguNokulunga Mazwide Ndlela. Ubaba wami wakwaZulu nguNxumalo kodwa ngizalwa intombi yaseMampondweni. Uma wami wase Eastern Cape endaweni yaseLusikisiki. Kodwa manje na kwi language yakho kuzwakala ngathi ilanguage evile kakhulu isiXhosa. Ukhulele ngale noma uzalwa umZulu. Yes. Noma ngizalwa ngumZulu angikhulelanga eThekwini, ngizaliwe eThekwini endaweni eClaremont kwaDabeka kodwa abazali bahamba. Abantu base Eastern Cape abaningi bazokwazi ukuthi oNxumalo baseLusikisiki. Ukuthi babalekani kwaZulu angazi. Kodwa nje ke umuntu ukhule uthe ephaphama eqala ukukhula wakhula abazali sebengase Eastern Cape. So ke isiXhosa it's a mother's tongue. Ngiyazi ukuthi na sisinokulunga. You know noma swaba umama I think nami I'm struggling with that. I feel free nje sisinokulunga. Yeah. I'm struggling with that. You're not the only one. Nami I'm always addressed as ubhuti ST. You know, noma sesashada kodwa akujiki singesa blame abantu waziwe ungubhuti ST. Exactly. So yeah, sembonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngalokho kuba into enhle kuma umuntu engayibambi offense masithi sisi kanti
wena ulinde sithi Hayi mama lutho. ngiyazi ukuthi abanye abantu akuzwakali kahle kuyena uma usithi Yeah. hayibo Mina ngaze ngabakhulula ngathi everywhere I go ngiyabatshela ukuthi bazalwane feel free. Ngingusisi kubantu einganeni. Wena nje abantu abadala nokulunga begotsami qedile. Yabona ke ingane ke sizingahlonipha ke phela ngingumama ngimdala. So ayingoffendi because abantu bangaze kakhulu ngisewusisi. Yeah. Yeah. Yazi ukuthi sisiwami sikwazi kakhulu ngeGodsami. Yes, Ake ngisho njalo into angicabanga ukuthi uannouncewe yeGodsami to umhlaba wonke. Exactly. You see, but before that ngifuna uqala nokuthola ukuthi size sikwazi kwiGodsami ushunyayezo ubani mamkele kuphi who preach the gospel kuwena ithola ususembusweni kaNkulunkulu. Yeah, budwami. Bafethu umuntu usindiswe esemncane. Okay. Mina uJesu ngimthole at the very young age. I was 12 years ngisindiswa. Kwafika itende, it was 1995 if I'm not mistaken. Kwafika itende endaweni yangakithi. Umfundisi wemisi itende wayebizwa ngokuthi umfundisi ungayo. Okay. Umfundisi ungayo abantu abadala bazokukhumbula uyena uzalo NJ enkosini. Ubaba NJ Sithole uzalwa ile ndoda enkosini. Madodana. Yeah, so mina ngisindiswe kulona ixhego lihambile lo misi itende lapha. Ngingane esikolo itende liyangena ngaphakamisa isandla ngamamkela uJesu ngasindiswa. Kwasho ukuthi imbewu ingenile okwangempela. Ngingasho ukuthi noma mina ngangikwenza ngidlala. Yebo lento ukuthi uyavuma ngomlomo ubusukholwa ngenhliziyo. Asho ukuthi ngasindiswa ke ngakhula ke ngakhulela enkonzweni ngaqale ngakhonza faith mission ngaba igundane la khona ngicula ku Sunday school ngakhula ngangena ku youth. Uma sengena ku youth ke ithwela khona teenage like yabo ithwe ngase ngizwa nami ukuthi ayibo lento yokusindiswa ingenile ngisindisiwe ngizibona ngani esikolweni angisahambi ngendlela kade ngihamba ngazo. Angisaphili ngendlela ebengiphila ngayo. So to shortcut the long story. Into ke manje eyenzeka kwathi 2000 and ubaba uNJ Sithole imission yethu yayise Holy Cross. Okay. So ubaba uNJ Sithole wayejwayele ukusuka eThekwini ahambe ayothandazela eHoly Cross imission la ubaba wakhe umzala enkosini oyehlala khona. So I used to be there nama kuvalwe izikole ngama holidays. Kusho there is this holiday ubaba NJ Sithole ukhona laphana uyothandaza ufastile kusho ekhulekela kona uqala la amatende wakhe imvuselelo. Ngangijwayele ukuhlatsheleliswa ke laphana makuculwa kuzobizwa mina ngaphambili ngibona ukuthi ngokwesikhathi samanje babengenza uMC wabo yebo because ngangithathwa ngimiswe lapha ngasetafuleni kuthiwe dumisa ngiyolida inkonzo nje sikukhonzela khona endlini. So wayefastile uma ufastile ke ukuhlala wezivalela ekamereni lakhe. So this day waphuma I still remember waphuma wazokhonza nathi. Ekukhonzeni ngakhuma iphuma inkonzo athi ubale ngane eminyama lo wengibiza ngokuthi ngingibaba wakhe shuthi that's the nickname engiphe yona ke. Ngimbuza mina why uthi ngibaba wakho athi umumbi njengobaba wakho ufana nobaba wakho. So athi iphile ngane ngathi cula ngibizwe athi ayibo wena ngani baba wakhe ufana nobaba wakho wasuhlabelela kangaka ufundiswe ubani ngithi mina uNkulunkulu angazi kushuthi on that day wanginombola noba wangimaka angazi. So ubaba ungayo wayimisa amatende sasihamba ne crusade yami yokuqala engangihamba nayo yayibizwa ngokuthi i-consuming fire ile iyayicreatewe ngubaba ungayo. Okay. Yes. So sise Cape Town ke sasihamba Eastern Cape kakhulu ko Tabankulu, Flagstaff, Bizana abanye bazokwazi ke mangibiza lezo ndawo. So shuthi it was 1997 sise Cape Town. Okay. 97. No, cause kwaGodzami ngijoine 208 it was 207. Okay. 207. Okay. Yes, sise Cape Town umfundisi ungayo. Uyokwenza imvuselelo iGodzami yayazi ngibihamba eCape Town eMuway. So ngizwe mina kuthiwa iGodzami khona. Kanti i-team yeGodzami izohlala
close nala engihlala ngakhona Okay. eCape Town endaweni ebizwa ukuthi wakuseluzuku. Ngigwala ke ngikutshela ngiyabasaba abantu. Ubaba wala umfundisi esihlala khona umfundisi uGentile used to say kutheni ungayigqotsami angithi abantu bangalena usuka ngakhona uyabazi and stuff. Ngithi ngeke ngikwazi ukuye ngiyabasaba abantu begqotsami. Kanti one day sizo attenda ke Miway inkonzo. Hayi lo baba Gentile lokho engidonsa hamba yobingelela ngithi mina no relax. If uNkulunkulu efuna ungihlanganisa kuzokwenzeka kodwa angizukwazi ukuyoziveza. Afika ubaba umfundisi uNJ Sithole nangu lo mfundisi uyangiphusha hamba yobingelela akana lutho NJ akazi ukwenza lutho hamba ngithi angizukuya lapho kanti sorry kuzokwenzeka on that year uyophela unyaka ngifonela umfundisi wami ubaba wami ngayo hey ukephi emfethu kwakukuningi ngakwashona nomama umfundisi wami okuyena oyengigruma kwi-calling yami so ngangise kwi-veg yokugive up ukuthi I don't have a spiritual mother anymore lo muntu ekwazi ukungikhuthaza ukuthi pray ubiziwe uNkulunkulu yabo don't play focus and stuff so ngase ngize ngaqala even umsebenzi esibhedlela ngathi ngiyagive up indaba ye-calling manje bayi full time work emsebenzini wenkosi ngimncane ngiyagive up because ekhaya ngintombazane ngingedwa kunezinto afanele ngiyibhekelele so ufika nje sengisayine i-contract ukuthi manje ngiyafunda nokufunda ngiyaqhubeka and then ngapha ngibambe i-part time job athi uNJ uyakubiza eThekwini ukuthi mina noNJ athi yes wena ubiziwe aqale kumuntu omdala thethe suzikhohle ubiziwe uNkulunkulu asho kanti ngenkathi esho uma engcwele kimi sethe isikhathi sakho siphelile eCape Town ukuthi siphele isikhathi sami ngiyaphangasa but yabuya lento ukuthi khona into ethe kuyixesha lakho liphelile eKapa so athi ngizokunika inamba yakhe ngicela umfone ngithi tata unibizelani athi iGod's ami idinga umuntu usisi Margaret akekho so iGod's ami idinga umuntu ozongena esikhaleni ngithi mina bengiwubani kanti njalo usisi Megi mecula ngangihleli ngithi mina one day yoba njengalosisi uNkulunkulu walosisi uNkulunkulu wami ngangimthanda kodwa engazi she was my mentor kodwa yena akazi waye role model yami engangibukela kuyona so yaba kanjalo ke mfowethu indaba yami yokuthi ngihlangane nendoda kaNkulunkulu ubaba uNJ Sithole ngiqala ukuhamba neNkosi yami it was 2008 ngikhumbula kahle i-crusade yami yokuqala iNkosi yami ayisiya eSekhuni biza la eJoburg ngizobe ngilikhumbula igama sengikhohliwe kodwa ngangibona 2008 sasikephi ngoba angayibonisa Soweto Kagiso kuphi futhi ngibona ama DVDs wakhona I think mina ngazi ama DVDs yase Kagiso ngazi neyase Soweto sekulate ke lapho sekulate lapho ngiyakhohlwa manje ndaqala ngiqale kuyena eGod's ami kaze ngayicasukela okay saqala lapho ke mina ngene ke eGod's ami 2008 ngihlanganiswe uyena ubaba wami kodwa yena efonelwa ngubani iTsunami ukuthi ngicela leya ngane engayifika ngoba wayebona emhlabeni yes ngisemncane uyabuza uthi wafona ubuza iphi leya ngane tata yayicula kuwena incane athi omunye hayi khona yenzana athi akenze lutho ngisinaye la eCape Town emvuselelweni athi phela tata ngicela unginikeze yena aqala omunye anqabe kanjani ngoba nami ngiculelwa uyena uma ngikunikeza yena ngizosala naba athi ke ubaba nje Sithole hey tata uzobona ukuthi wenze njani but ngiyamdinga wengalazi negama lami on that time but ngiyidinga leya ngane athi tata ngisemncane ngane nami ngeke kwazi uhamba neNkosi yami nihamba kakhulu athi hayi ngiyamdinga uyadingeka lana yabo so kwaba kungena kwami ngicela ukutshela ukuthi ubaba wanginika inamba athi fonela nje into engangisaba ngangidayala inamba ngiphinde ngikhansele ngidayala inamba ngithi bangenzani konje Nkosi yami labadade songamfonela athi ukephi ngizise Cape Town athi ngizofaka imali manje ngicela kusasa ufike eThekwini ikwaze kwashesha hayi ngempela indoda yaNkulunkulu efaka imali ngifike eThekwini ngifike eThekwini ngiyalungiselela la i-team vele sebekhona abafikileyo bayafika eMlazi ulungisela ukuthi kuyoqala imvuselelo 2008 futhi I think it was February just ngisabalekile igama lalindawo so kwaba kanjalo ke ungena kwami kwiGod's Army usiyangena ke usungene kwiGod's Army uyafika your first experience ukucula ke entendeni
Yo asiqale lana ke. Umuntu manje ujwayele ukucula kubantu abancane. I-challenge itende elikhulu engakaza ngema nokuma kulona. Uma ungena ngaphakathi etendeni uqala uthuswe izihlalo zakhona. I-arrangement ukuthi kahle kahle le zihlalo njengoba zigcwele kanje kuzogcwala abantu. I-shock yami yokuqala le ukuthi imini uzocula la. Awu lapho ngase ngifisa ngisho ugoduka. Cela uxolisa ukuthi hayi ngiyaxolisa mina ngeke ngize kulunge. Kwagodza ufika ke mfethu unikezwa u3 months. Lo 3 months uqala ungeniswe ku-chorus. Uqala wonke umuntu uqala lapha. Ukuze uyoba ngu-MC awuvele ufike soba ngu-MC uphathe uhlelo. Uqala lapha e-chorusini baku-check lapha e-chorusini bakubona ukuthi okay umandla kakhulu e-chorusini or umandla kakhulu endumisweni. So I started there ke kuma-chorus. Cabanga ngifikela kwabo Sisifey, abe God's Army. Ofe bafice khona? Yeah, bonke osisikhanye bafice khona Babulinda, Beshu, Sibumzi, bonke bafice lapha. Hayi abantu banezitep lama ukugidwa kwenziwa izitep ngiyibhimbi ke mina ngikwazi nalokudansa. Ngizothamba kwenza izitep ngihlehlele emuva. Uma kuthiwa i-chorus sisi angazi i-chorus abaleka wonke. Kuzothi ngesikhathi se-chorus mina vele ngisho indumiso. Uma sekuhlelwe phansi kuthiwe lalela ke sisi ngesikhathi sama-chorus only chorus ayingeni indumiso. Umuntu odumisa la ekhaya u-MC usuke phethe uhlelo. So umuntu wafunda ke kanjalo ke. Mina I think waphela u3 months ngise-chorusini noma awuzange uphele angisazi kodwa nje impilo yami la yaqala khona ukushintsha. Ukuthola i-call ethi ubaba uNJ uthi uma ezongena ucela ukufika kudumisa wena stage. After ngidumisile ngizothini? After udumisile phela uzomwelcome ngithi mina kanjani? Ngizoyenza kanjani lento yenziwa usisi Migrathi? May welcome itsunami esho zonke lezi zinto ngizothini? Ngathi yabona ke la athi ngizofonela ubaba ngithi ngicela uzonithatha. Ngathi siyona indawo yami la ngizolunga. Athi relax. So masezofika esemnyango ayagijima umyalezo uphuthuma uyodumisa. Indumiso yami yokuqala ngisayikhumbule ngayihlabelela isithi inyanga enkulu ikhona la ogama lenguJesu. Kwenzelwani ke lapha? Kuthiwa ke fanele udumise phambi kwakhe sekhona kuzwe ukuthi uma ubamba indumiso uyaconnecta yini audience. Yeah, isn't that ngisho? Okay. Futhi ke uyakwazi nokuzwa ukuthi uthandazile before. Thina safundisa ukuthi awumi phambi kwabantu ungathandazanga. Awulenzi lelo phutha and awuthandaza umthandazo ka5 minutes ngoba so uyaphuthuma uyahamba uhlabelela. Iba nesikhathi ku-closet noNkulunkulu because lapha uyolida ibandla uyalithatha from down khuphuka nalo yoliphonsa kuNkulunkulu kufanele ozoshumayela afika iground isiready safundiswa lokho yabo le yandumiso yempi elwayo so wethi ke ukwazi ukuthi ungumdumisi uyomenda wena eyodwa sizolwa kahle kahle ungumshumayeli oqala wena wendlalela umshumayeli so ulwa namadimoni ke manje wena ulungisa umkhathi yonke lonto okay ngiyicula ingoma yokuqala ngehla guess what yabizwa i-team after inkonzo samiseklo ngena phakathi athi bangani bami nganitshela ngathi mina angazi nithatha blend nganitshela ngathi checkani indawo enikuzona uma nisegoli mixana amaculo isisuthu nisebasuthwini uma nisendaweni yamakhaladi culani isingisi ngoba nisendaweni abantu abangasizwisisa kwaXhosa isixhosa kwaZulu isizulu nithatha into ukuthi nisegoli nizocula isixhosa inyanga enkulu ogama lenguJesu kamele ngazi ukuthi wema uzishokile mina phela oculela ngoma wathi ke mntana ngiyakunderstanda uyafika sengiyangitshela ukuze wazi so kwakunesiqobulo sethu sasisenza ke kubaba isithi we serve and protect. Okay. Siya serve and protect. Ungakhulumi ngobaba enje kithi noma kanjani. Ongeke ukwazi. So sasisenza lanto ukuthi we serve and protect. So kwathiwa futhi second day ubaba uthi ucela udumisa. Aliphelanga iviki mfethu kwathi kwiviki lesibini kwathiwa ubaba uthi uzophatha uhlelo noLinda. Hayi kwenyuka ke Linda ngizonza njani baba makhaya. Baba makhaya ngizonza hayi relax mfethu. Lento le uzofunda
yabo nje listen to me uma ngithini mase ngimwelcome but na uzosho ngendlela yakho ngingasho ngithi nje it's God ke mfethu wangifundisa from there ke ngangena kanjalo ke sekuneyinsuku la ugcina usuluphatha khona wedwa ke manje kwaba neyinsuku uqinisile ngoba phela ngisafunda ngangiqala mina ubaba engengafiki mase kuthiwa na imoto ngiyehla uyathatha ubaba emakhaya ngibaleka leya process yokumwelcome so kusho ukuthi bamtshela ngazi wabuza ukuthi indaba lo edumisa ngekafiki ngithe akaphatha uhlelo ngifuna umbone ephatha uhlelo azofika igcineni yabo wangifica ke ngelo langa ukuthi kufanele ngidumise phambi kwakhe ngize ngimwelcome kodwa uNkulunkulu wabamuhle ke ngafunda ngiyafuna singene deep kuyona le yejeni yakho nayi God's Army kodwa into engifuna ukuyithola la indaba yokuthi usungenile ke kwi God's Army so sena travela njalo relate kanjani ke manje naye uTata NJ usukhula phambi kwakhe njalo and usabuyela nile kulomfundisi wayekuthatha kuyena ukusebenza kwami ke manje ekhaya umfundisi la engithethe khona ngangihlanganyelana nabo ngamaphasika ngephasika mina ngangabikho eCFC neGod's Army ngangigoduka ngekhaya ngoba phela lisekhona ekhaya yes iGod's Army bengijoina only ke sesihamba so into engasho ukuthi ubaba uNJ he was a father mfethu he was a father ngalendlela ukuthi sonke ethimini wayesazi ukuthi ubani ubizelwe ini ubani ukuthi kweliphi office wengakubhayizisa ubaba mengihlalisa echorusini ukubona ukuthi ichorus uhamba nalo asho athi ngicela ichorus leni lihambe nomlilo kwehla uNkulunkulu nihlabelela ichorus ungathi umhlabela ichorus uyibukele phansi so baba wekuthatha akufake kwiposition yakho lo ibize lo uNkulunkulu athi wena stick nayi position yakho hlala la don't move ungafuni ukufana nabanye abantu ungafuni ukufana nabanye so kwakulula even ukuhlala naye even ekhaya weba ngubaba weyidlalela kube mnandi kube kanjalo so mina ngibe naleyo nhlanhla ke mfethu ukuthi ngikhule kulezo zandla ngithe ngisesandleni sika baba ozala ubaba nje isole aphinde ngaba sesandleni sakhe uqobo ubaba nje isithole so bengi in between isikhathi sokudlala besingekho i-chance nje ukuthi hayi isithayimini nami ngisawukwenza njengabanye izinto abazenzayo bengingenaso because umthwalo ubula umthwalo ubula ngoba ngihamba namadoda kaNkulunkulu la akufanele ngidlale mina ngashintshiswa ivini indlela yokugqoka kwathiwa njengoba usuphatha uhlelo uzoba formal because abantu abasemva kwakho you lead ubaba nomama uJobe bagqoka kanjani so awukwazi wena ufika sokugqoka ama jean namateki stage you have to change so ubaba naye kubaba ungayo he used to come ema tendeni eGod's Army kakhulu yo Pethu ngiyafisa nokubuza nayo le okay yaqhubeka ijeni ukuphathi lokuzala but before ngikiyise kwi transition la ubaba NJ ngasekho khona ukuthi impilo iyarelate kanjani ngifisa ukubuza nje imvuselelo ziyenzeka eindaweni ezihlukahlukene kuma cities Gauteng njalo nakuzo lezi ezokugcina sezohamba yini izinto ezikhumbulayo kulezo imvuselelo lezi zokugcina sizohamba baba angithi bambonile abantu ukuthi egcineni beseshayekile kodwa like shayeni kwakhe emzimbeni ila khona ebemmo khona spiritually so mfethu to be honest uma kuhamba insika yomuzi noma ekhaya kuyazwakala ekuzwakaleni mina ngifuna ukuthini ubaba wasifundisa inkani nesibindi sokuthi asihlehli la siyaphambili so ekushayekeni kwethu sikhala sinjalo asihlalanga phansi thank to God ngokuthi asinikeze umama uNJ yabona into engakutshela yona unesibindi lo muntu wesifazana umfethu akekho umuntu ongumama ngathi ehanjele ubaba wekhaya next month athathe ikhwama aphuma ashiya ingane nomuzi aye ematendeni akekho so ubaba wasishiya noma sabana wasishiya nolaka lokuthi we will continue
no matter sibleeda thina sihile ngendlela noma siphilele endleleni ngingakusho lokho futhi ngisho 100%. I think imvuselelo yethu sibe nayo yokuqala babengekho siye eCape Town is either Lusikisiki or Cape Town. Okay. Kodwa siyile Cape Town early ubabengekho yo kwakuba usizi nesikhalo ongasas there is a moment la ubona khona ukuthi yabo manje okay ukhona umoya ingcwele but isikhalo sesila iholo lonke uyiloyo nalo uyasho ukuthi ngabe iyangena manje tsunami Yo. mfethu simbona uma ekhala inyembezi ubone sihlangane sonke siyabona namhlanje isikhalo sikama khumbula ubaba akumnandi hayi siyokukhala sonke ngisho futhi ngithi moyingcwele uzosihila futhi mhla uyosihila siyongabelieve siyongabelieve. So I want to say after uba behambile kube nzima kodwa ebunzimeni wasibamba uNkulunkulu noma if lo muntu wesifazane bengakhanga benesibindi sokuthi ngizoqhubeka ngabe salimala ngabe mhlambe mfethu sesikhuluma enye language kodwa to see uma leading us esitshela ukuthi uNkulunkulu kaNJ senguye akakashintshi esitshela ukuthi uNkulunkulu akawadla amandla endoda bantwana bami let's go continue lo uNkulunkulu wanibiza isesenguye noba ubaba engasekho icebo likaNkulunkulu alikapheli. So lento uNkulunkulu oyiqale ngeGotsama izofela ezandleni zethu. Let's go. So ngasho ngithi mina ngiyambonga uNkulunkulu ngoma ukuthi ame egephini agqoke icathulo ezinkulu kangaka because uma wangena ku size 15 esukela ku size 10 mhlawumbe wesicathulo. So ngingasho ukuthi that woman ibe nesibindi till today. Till today there is a time where sithi khona mhlawumbe uma akavela abeke phansi ahlala aphumula rest but lo muntu wesifazane mfethu usaqhubeka usayibambile. So asikwazi ukulidedela nathi ibhola silibambile noma sesingasekho full time like to be there every day but we are there. Gotsama it's our home akusoze kushintshe uma esidinga uma sibakhona la umethi mntanami ozala sishiya yonke into siyagijima. So life iyaqhubeka impilo iyaqhubeka. Yo, shout out Mom J. Shout out to Mom J. Mom Job sebringele lapho. Inkosi yami. Ministry wise ukuhamba kwakhe ku that NJ kwan affecta kanjani? Ngiyazi kube ni full time lapha na kwiGotsama namanje venza sekhona sengisho nje nangaleza ikhathi ukudlula kwakhe emhlabeni kuma ministries wenu kwayithinta kanjani? Ukudlula kwakhe ngingasho ngithi kusithintile noma futhi ukusithinta kwakhona it's a learning curve. Ngizama ukuthini it's a learning curve ngalendlela yokuthi ngeke ngasho ngathi ubaba gave us isibindi nanokuthi mfethu ake silikhuluma iqiniso ubaba uNJ Sithole noma basakhela igama basilungiselele iplatform alone ukuthi usebenzene neGotsama iminyaka yayivulekela yabo sithe noma sishayeka thina sizibone ngathi sisuka kwenye level siyaphansi sathi asishayeki siyothatha amandla la siphakama khona sizophakama because indlela basivulele yona mfethu isavulekile. It's up to me ukuthi ngihenglisha kanjani or ngihamba kanjani. Akekho mina indawo eziningi ngihamba kuzona ifuthi usuka kwiGotsama bekwazi ukuthi uyingane yeGotsama mfethu ngisho baba abadala omama abadala baba neleyanto ukuthi yo uphuma esandleni setsunami izelele yandoda umhlaba wonke. So mina vele isiprophet sokuthi kufanele ngiyongena estudio saphuma 2012 baba sengasekho baba Mahlaba sikwi Believers Convention. Kangiqeda kudumisa ngihand over microphone kuma ezo introduce baba Mahlaba. Baba Mahlaba and say wait wena ufanele uyo recorder your music awupheleli la ematendeni. Umusic wakho ufanele usabalale. So you need to go to a studio yokwenza a professional thing hayi lo yawazi umculo weGotsama mfethu and beni uthanda unjalo uthola ukuthi kuzwakala ikeyboard kakhulu ivoice iphansi kokunye ivoice iphezulu ikeyboard ayikho. So
Ngaprofethwa-ke from 2012 athi uNkulunkulu masekuyisikhathi kuyokuzenzekela waqhubeleka ulife sengiyagijima sengena la ngiyangibuza khona. So ngizama ukuthi singabukeka ngathi sishayekile kodwa mina uma ngiyibheka bengasona ukushayeka. Kubuhlungu ukuthi ubaba akekho cause angazi zoyibeka kanjani le ndaba. Angazi zoyibeka kanjani kodwa isekuthenini thina sihenglisha kanjani mfethu sivulelwe indlela thina. Baba usilungisele indlela. Umama Jobe basilungiselela indlela basiphe igama. Basiphe igama. Igodzame into ofanele ungayikhohlwa ifana ne training college. Yeah. Sise college. E-college uyela uyofunda. Ufundela lento ofuna ukuba yiyona. Uma usuphasile uyagraduate phela. So wenze njani? Uyaphuma. Uyokwenza ke ngokumsebenzi lobu ufundela. Akekho umuntu who meant to die ese-college. Kuyafundwa uphume ulandela abangemuva. Yes. Landela abangemuva. Landela abangemuva. Yabo. So ashayekanga mfethu because most of us siphume ngoba sishadile. Sesibanjwe imishado ukuthi manje umuntu usekufanele focus kephi? Unomyeni, unengane, unomuzi. Abanye bethu baphume ngobani beyoqala ama ministries. Wabo. Because njengoba silapha besikhulelwa izinto. Yebo. So ngingasho ngithi sishayekanga elokushayeka ngelisebenzise kakhulu because uma uyabala usibheka sonke ngokusazi kwethu uyambona ukuthi ubani usendaweni ethile ubani usendaweni ethile ubani usendaweni ethile ebekumele vele ukuthi sihambe siyofika khona kulezo ndawo. Njengamanje usunezingoma zakho ziyele studio kusho ukuthi ukucula kwakho lokho sikwazi lapha kwi-God's Army etendeni akuphelelanga khona wagcina usuyile ukufezekisa isiprofetho sakho uyirecorde nini album yakho? I-album yami yokuqala ngenze ngo-2019. Okay. Album yami yokuqala full album nje 2019. Uyacabanga ukuthi it was long overdue because kwakudala phela from 2012 but izinto zikaNkulunkulu ziyalindwa. So ngirecordile 2019 bese nginayo first born yami. Mfana wami ngoka 2016. So after ngirecordile ngaphinde ngahlala phansi. Ukhona umehluko ke mfethu kwa ministry yamatende. Mina ngizothini? Ngaziwa kakhulu ematendeni. La kwa industry ngiyafika. So njengoba ngifika ngifana nomuntu osemncane wengane ofundayo. So after ngirecordile ngabona ukuthi ziyabuya la. Kwaba khona icave kwangahamba ngendlela emina ngangitshela ukuthi mhlambe uma sengirecordile yabo izinto ziyokwenzeka like fast yabo. So it's a prayer ke it's a continuous prayer ukuthi Lord sisize bring ama destiny helpers okusiza because singenele studio manje we pay imali ukuze sirecord music or professionally or right yabo sesidinga ke manje kahle funa le ngayiphonsa la uNkulunkulu I cannot blame anyone. Yonke into mina I believe ukuthi mfethu yonke into yenziwa nguNkulunkulu ngesikhathi sakhe. So I took a break after ngenze leyo album yokuqala ngathola ingane yesibili. Okay. Masangabantu besifazane musu pregnant bakho lento ukukhathala vele ukhathale nje uyekelele yonke. Yeah. So mina ngaphinde ngahlaliswa ke leyo period ke ngahlala ke ngathi ngahlala because I second born yami ngoka 2022. Okay. Yeah, ngoka 2022. Kwasho ukuthi ke umuntu uyibizelo lento. Yebo? Icebo likaNkulunkulu, icebo likaNkulunkulu okwazi ukulibalekela. Excuse me. So kwathi kona hayi ngoba enkathi ngihleli phansi ngikhulisa ingane bengikhohliwe bengakhohlwanga. Yabo? But engakhohlweni benginayo lento ukuthi Nkosi awuletha abantu ke asebemkhakha abasebekuthiwa yini leso abasemkantshubovu. Yes, asebemkantshubovu la kwa industry umuntu nje ozongibamba ngesandla athi sisiwami udingane. Hoza kuhanjwa kanje kuze kuhanjwe kanje kuze ufike la. So manje umuntu uyazenzela nje uyazizamela uyaziphushela ngendlela aphusha ngayo trusting uNkulunkulu. So kwathi ke last year sengaqhubeka. Yeah.
So hayi ngabona ukuthi hayi zikhulile manje ingane zami uNkulunkulu zibe badala labantu. Sengabuyela back. So 2024 last year hayi ngasukuma ngaphakama futhi ngamandla amakhulu. Ngathi make ngicosha into zami ngahamba ngaya Cape Town. Because angithi ke kuthiwe umula kwa industry check indawo la khona unama followers amaningi. Angithi yazi leyo nto. So ngabheka ngabona ukuthi iCape Town ibe ikhaya kithi. Yebo? iCape Town ibe ikhaya kithi Omthatha indawo lezo esaziwa kakhulu kuzona igoli kodwa nje angiqale ngala. eCape Town khona ke umfowethu wayengisiza hayi ngaye ngawufika ngithi ngiyozama ke in manje ngithi ngiyozama live recording. After subuya studio phela After subuya studio phela futhi ngahlala isikhathi manje ngifuna ukwenza coming back ikeke. Hayi ngahamba eCape Town hayi inkosi yami ngafike ngasebenza eCape Town ngaphusha ngamandla wami wonke ngazama kwenzeka according to my knowledge. Uyayizwa into engishoyo? Mina ngabona kushem kwenzekile kuphushekile because ngacula cameras were there sound videos everything yabo kanti angazi ukuthi nalapho ngisayofunda it's a learning curve empilweni kunama curve bafethe singasoze siwabalekele. Hayi uma sengiqedile mina ukwenza yonke into sengilindele umsebenzi phela uphume ngibone umsebenzi awusahlangana umsebenzi awusaphumi. Hayi bo guys sengiyamemeza kwenza ngaleni 1 2 3 akukho 1 2 3 mina nokulunga ngokwazi kwami kwenzekile angizazi phela yabo lobuxhaxha benomningi la angazi nanokuthi manje uma siphuma la kuzoba right kuzoba wrong yabo mina mangiculile ngezwe ivoice imemeze iPK nawe wabungifota ngitshela ukuthi ku right kanti ke umsebenzi wami wenzakalanga kahle ngabuya kulo live recording ngingena lutho oliphatheka engathi nanti engibuye nalo. So ngeze ukuthi enhliziyo ibhlungu because ngisebenzile ngamandla but ngaphinde ngathi okay uNkulunkulu it's a learning curve ngiyafunda and ngizograduate one day. So angigive upanga. I feel like give uping ngathi I kodwa ngizo give up. This year 2025 ngiye estudio February bese kuyi fasting. Okay. I-fasting le yenziwayo unyaka wonke umqala unyaka. Bese fasting ngaya estudio ke manje la eJoburg because ialbum ka2019 ngayenzela eThekwini studio eThekwini. So ngoFebruary ngazokwenza ingoma yami entsha isingle kunesingle engikhiphile nje kulonyaka ethi enkosi moya ngcwele vele uthembekile njalo. Sasuke fasting ngeke ngeza ngazokwenza leyo ngoma futhi nakhona ngathi okay ngoba ke nansi ingoma ngikhiphile ake ngiyiphushe futhi ngenye indlela ngaphinde ngathi live recording ngoba kanjani I plan live recording again ngoJuly 26 mhlawumbe abanye bazokhumbula abangilandelayo emakhasini einkundleni zokuxhumana bazokhumbula bazobona ukuthi khona inkonzo bengiyenzile. So I'm still waiting. It's promising ngike this time nokho and ngiyathemba Nkosi yami uJehova akazangiyekelele phela. So bingasekho eCape Town leyo manje. Bingasekho eCape Town ngele ngiyenze this year July 26 July la eThekwini. Okay. Yes. Yona ke it's promising just that ke isalungiswa ke manje sapheka iseki process soon and very soon umsebenzi wakhona uzovela because my plans nginesifiso sokuthi miphuma ngifake kuma SABC TVs yabo ungene umculo wami na kuma SABC radios usebenzeke siphushe Nkosi yami ngoba phela le yanto yaprofethwa kwathi umculo wami uphelelanga la ayitendeni kuphela kumele ke nophesheya kwezilwandle awuthole uclear futhi uprofessional umuhle usacula. Hayi yabona isiphiwo igift mfethu ngeke uyiphuce kumuntu lento ibuzayo baningi bathi mabe ngibona like on Facebook TikTok usisina kulo WhatsApp lona usasho kanje I'm like uNkulunkulu ngisasho kanjani yabo mina ngilomuntu ke ongakwazi ukuthi umeshayile izandla ngiyiphakamisa mina uma ngishayile izandla I give God glory because it's not about me it's about God kodwa nje into engakuthembisa yona my secret is prayer. If your secret is prayer you'll never go wrong in fact because I'll compete namuntu. I angikho competition angikho and anginali iphimbo mina limnandi kunabantu mfethu abanamaphimbo answempu amnandi uvuthi ha na ivoice yengelosi
mina ngidle ngento eyodwa mfethu. Ngidle ngento eyodwa. Ugcobo. Angifuni lungibalekele. Ngiye ngisho ngithi ngicela Nkosi ungenze ngibe nomohluko. Uma sekume mina ngisho bengasuka umuntu onephimbo elinjani. Ngifuna kube nalento ethi kodwa lo ongene manje kunento engiyizwile ingithinta. Yebo. So it's a ministry to me. Yeah. It's a ministry to me mfethu mina kuyangihlula nanokuzibiza ngeartist angikwazi. Mina ngihlulakala sengibizelwe ukuthi ngiyoba iartist endaweni. Uyayizwa into engishoyo? Sengiplanile noma ngitsheliwe ingoma ifanele ngicule. Iyabaleka. Sure. Umoya engcwele alethe ingoma leso sikhathi. Ingoma ezophilisa edingwa ibandla ngaleso sikhathi ezophilisa someone ngaleso sikhathi. Yayizwa lento engishoyo. So mina angikwazi nanokuzibiza ngeartist. Angizazi mina ngiyumdumisi nje phela othumemile. Into engiyaziyo ngifuna ukuhlukumeza uSathane mangimile. Ngifuna ukuthi make sure ukuthi yabona ihili yesicathulo. Ngifuna make sure ukuthi ngimshaya ngayo la. Ngikhipha ubuchopho ngaphandle ngoba ngiyazi ukuthi akangifuni uSathane so nama ngimfuni. Asifunani. So anginaso isikhathi sokufika ngidlale epulpit mina. Ngikwazi ufuna ukuba formal, ngikwazi. Sometimes ngiyafeel ucula ngipholile njengabantu bonke ngake ngatrya babhoreka abantu balala bozela. Ngathi mina ngiyini? Athi umoya engcwele wena ungumdumisi uyalwa ngephimbo lakho. Uyile nhlobo yomdumisi oba sempini umdumisi. Your voice nje ayinaso isikhathi sokuphola. So nalokumemeza lokhu mfethu angikufuni sometimes uthi abantu besho ngamaphimbo phezulu kuyazenzekela mina mfethu I started mina kahle ingoma kodwa ngiyogcina sengazi ukuthi sengikephi sekwenzakaleni angazi kodwa one thing engifuna ukuthi make sure uma ngimile stage ngifaka uSathane enkingeni ngidiliza umbuso kaSathane anginaso isikhathi sokudlala noSathane. Nezwe nomzalwane uyaconfirm usasho ukuthi usacula usadumisa njalo njalo. Uzongiphendula umbuzo bengakawubuza ngoba bengifuna nokubuza ukuthi mhlambe you can even explain more. Bengifuna nokubuza ukuthi kwekuba nesikhathi la khona nje ungaboni ngonokulunga. Bekupha leso sikhathi. Yes. Yabo-ke ngaleso sikhathi ningaboni ngosisinokulunga ilesi sikhathi ke usisinokulunga besenza izwi elithini zalani nande. Nithi qhamani nande. Bekukhulisa ingane mfethu ama chores asemshadweni. Yeah. Umshado yakhiwa ngithi. Yeah. Umuzi yakhiwa ngithi. Yeah, umuzi yakhiwa. So bengiye ngafikelwa ileyo process yokuthi manje ake ngifocus ngala ngikhulise ngala kubalance ngithi ngigijima nangala bekubalansile nangala yabo. So also siyazidinga Nkosi yami ndothini siyadinga ibackup kwa music siyabadinga abantu abangathi sis come I can help you. Come I can help you. Amandla akhona, istamina is there. But sometimes ubona ukuthi yabona ke manje la ngiswela amandla okwenza. Ngaba u1 no2 no3 ngiyawenza o ngaba ngilapha. Kodwa ngenxa yokuswela ama powers ungakwazi. Uyabona nalokho kuyasihlalisa phansi ezama artist. Isn't it? Yeah. Zokubuyisela kancane emuva kwindaba kaTata uNJ. Ngiphilile kakhulu nobaba NJ isikhathi eside. Ubenjani mayijabule? Or ubenjani futhi mayikwatile? Okanye ngithi ubenjani ubenzani mayijabule? Ubenzani mayikwatile? Yabona umejabule angani dansela anenzela isibatsiba ahamba yokosinyama mfethu abuye nenyama eningi abuye namadrinki aqhumisa amajoke asijahe endlini kugijinywe sidlala umacashelana ayibo mfethu he was Serious? a father ubaba mejabulile bangakwenza la yonke into umbona athi hayi bangani bami ngihappy manje besibiza kanjalo bangani bami Babizana ngabangani. mfethu kodwa ungamthinti awu meseshintshile hayi ke uba ubeseshintshile mfethu ubekubiza nanoma eliphi igama elifike kuqala and-ke ubaba bengamfuni umuntu odlala ethimini ubekutshela ubaba athi uma uzodlala
ake ngiqale la nje lethe mhlawumbe imvuselelweni akuhambanga kahle nathi siyabona ukuthi akuhambanga kahle because ubaba bengilo muntu obe-excela when enza into ubaba bengasibiza ispeaker asibizele uzodlala ngespeaker ebethi make sure ukuthi usilalise endaweni enhle bukhela amabhanoyi akusekhona SAA ngaleso sikhathi yeza into engishoyo uyamblessa indaba thina ukublesswa nani sayifunda lapha ubaba Tsunami sasingazi nokuyazi ama-minister sasisuka kuwona ukuthi ukuholelwa nokuholelwa sihlangene nawo kaGodzami leyo nto mina ngathuka ibhadi nje ngibamba 500 rand wami ukuqala Ubenihola lapho eGodzami I'm like yo ayibo imali engaka agijime ekhaya ngathenga into eziningi kabi yabo so he was a father ubeyilenhlobo ethi angikwazi uhamba nezingane zabantu abanye bangama breadwinners abanye njengoba nilabashadile bayondla imindeni so mina uNkulunkulu mengibusisa I had to bless you ngoba iGodzami without you bantwana bamayikho ebengilobaba onjalo athi ngeke ngihlabelele ichorus mina ngeke ngasharishe ngidlala ikeyboard ngeke ngizenze lezo zinto ngidinga nina as my team so ukujabula kwami akube ukujabula kwenu but ke bebakhona sixabana khona ke mayibona mhlawumbe uma ngihambi kahle emvuselelweni abona ukuthi mhlawumbe ubuso bethu bushintshile athi bangani bami kuyabheda kuhamba kahle endaweni ethizeni hayi moya yesibheka phansi sonke inhliziyo zishone phansi athi ngoba ngiyanazi nenhliziyo zeni ngiyazizwa uma unenkinga yokuthi ngeke uzuhole nanga umnyango ongene ngawo nesikhwama sakho yasazi la sikhona take your bag umnyango uvulekile uhambe kodwa ukwazi ukuthi uma uqeda ukuhamba uNkulunkulu uyoletha omunye amfake kule ndawo yakho angeke siphinde sikhale ngawo esikudinga yabo angeke sikudinga ubaba into bimenza abe nolaka umsebenzi kaNkulunkulu kuphela ubefisa ethanda ukubona umsebenzi kaNkulunkulu uhamba kahle ebengayifuni into ethinta into enetende phakathi uma ufuna ukuthinta ubaba nje isithole sukela iministry yakhe sukela itende lakhe hayi ke lapho ke usathane uyabona ke bengazizwani ke baba nento nosathana amademon phakathi angithi uyamazi nawe wezathi ngifuna usathana azayisuzela ibhoshi yabo so bengubaba benjalo nje benjalo ubengafuni ubaba umuntu obanana ngasikhulisanga kanjalo baba akasikhulisanga kanjalo as a result ubaba abengasijwayezana nokusincoma kakhulu ngoba athi angifuni ukunincoma ngoba ngizonincoma uphakame niyonconywa ezulwini uNkulunkulu manifike ekhaya so sakhiwe ngaleyo nsimbi enjalo futhi sihlohlwa ukuthandaza ukuthi pray holiness bengayishiyi kubabe holiness ubungcwele ninjalo philana ubungcwele nithandaza ngiyathandaza kuzila ukudla siphila ubungcwele because ivangeli besho kahle ukuthi ivangeli lo muntu ongaphila ubungcwele lihambe lihlabe lingadleki but when you live holiness ivangeli lakho liyodliwa umhlaba wonke yo bazalwane bami lamakhaya it is very quite interesting you know getting to know much more of the legend engathi umoya wakho ungaqhubeka uphumule ngokuthula la khona what a man he was siyambonga uNkulunkulu yazi uthi behamba endaweni eziningi omunye umuntu yakutshela mina ngizalwa uNJ Sithole nomunye hayibo this great man yakutshela naye ngizalwa uNJ ebona nje lo muntu uzala umhlaba uzeli ya umhlaba wonke hayi umhlaba wonke uzeli ubaba mfethu ubaba bethandwa kaXhosa ethandwa yonke indawo mfethu mina as a result wena bhuti wami after ihambile ubaba ngayitshela ngathi maybe ayikho team engeze ngiphinde ngikwazi ukusebenza nayo ayikho team engeze ngiphinde ngikwazi ukuthi ngithi ngi-full time lapha eteamini lapha ngoba ngiyasaba ngisabiswa ukuthi ngiyasazi isandla engiphuma kusona yabo bengakuncenga ubaba akasincenganga ubaba ngevangeli kodwa ubaba ubekwenza ufile ukuthi nangu baba yabo mina angikhuliswanga ubaba wami like physically angihlalanga naye kakhulu uma wami akashadile yabo so angihlalanga naye so that fatherly love bengingayazi that fatherly love mina ngiyithole kulamadoda kaNkulunkulu
yabo. As a result ngifika kwegotsami mina ngangizi-isolate wethu uma ifika ngibaleke ngoba phela ngijwayela ngihlala nobaba angazi ngizothina emntwini owubaba wangibamba one day wayewena njalo uma ngifika uyabaleka ithi into yakho wozohlala na kwenzakalani ngaqala ngamxoxela owathi hayi-ke ufike kubaba-ke manje ngizokuzwisa mina ukuthi ubaba yini yabo because wena ubona mina fanele ube nejoy ufeel safe so mfethu wangizwisa lolo thando lo muntu ongubaba empilweni yabo uma ngithi he was a father not to us to many ngisho idakwa to many ngiyabona mfethu ezinoma umbona ukuthi nayo bengu mother of many nations she's a mother to many yabo so sokuhle. Do you think ubusaphila ngabe izinto zinjani? Mfethu umuntu abukude. Umuntu abukude kakhulu nempilo. Ngikhumbula eSamarisburg ethanda ukujoke ke. Athi kimi engibiza ngomlingi. Athi wemlingi sifuna uthola incwadi zokushayela manje. Ufuna uthola incwadi zokushayela. Ngoba imoto zoba nayo. I'm like, hey baba, ngempela. Ubaba wesijokisa ngezinto ezakhayo. Futhi akubuza ukuthi ekhaya wenzani. Yini oyenzayo ekhaya. Mina ngafika kwaGotsami nganginesifiso sokwakhela abazali bami ekhaya. Umuzi. Angithi ngisenogogo mina. Okay. So ekhaya njengoba ngisho ngithi besingahlali nobaba ngikhuliswe ngugogo noma. So uma most of the time ibengabikho la gogo lezophanta so ngakhuliswa isalukazi. So isimo izindlu zakhona ubona xa kunetha kuyanetha. So ngakhula nginalento ethi ngoba sengifundile ukuhamba indawo eziningi sengibonile ukuthi umuzi uyakwazi ukufaka ama tiles uyakwazi ukwenza ube muhle. Nganalento ukuthi ngiyafisa one day kwakho umuzi wasekhaya. So mina ngifika 2008 eyami imali ngangithi mangihola mfethu wangithathi njengoba injalo ngithumela kuma ngithi mahambe uthenga ama blocks. Usho ngelinye ilanga wangibamba ngikhuluma nocingo ma ngiyambuza material uyithengile in abuze wenzani kwenzakalani ekhaya ngithi mina ngizama ukwakha indlu baba ngifuna ukwakhela abazali bami so that mhlawumbe uNkulunkulu mengikhumbula ngomshado ngihamba ngibashiye be safe besendaweni right ngiyazikhulumela lapha zekhle ngangekazi nanokuthi kuse kube khona umshado. So wayethula esibheke esibuka asibuze one by one ekhaya wenzani so wathi umeza ukuthi ngiyakhe ekhaya waba interested uyibo wakhangani ngithi mina ngiyahola nje babalana wathi wakhangale imali enginikezwa la kwaGotsami ngithi mina yes ngikhumbula nje futhi ngenyilanga ngayithatha yonke ngangasayithumela ekhaya ngipledgela ke impilo zabafowethu ngayithatha yonke envelope yes ngangayivula ngangayibheka ayithi ngizopledge ngabhala phansi isicelo sami. Ngikhumbula ukuthi ngaleyo nyanga uyena wazi anginikeza imali ama cosmetics wathi hamba uyothenga into zokugcoba wenze njani ngathi hayi kuzophileka bakhona sisibami zokugcoba kubona wathi mina imali thenga into zokugcoba. So wengilwa umuntu ekuphushela ukuthi do it ejabulisana nokuthi emakhaya masifika abazali bayasmile yabo ukuthi ingane yami bihambile yosebenza usubuya sithenga lokho kudla and stuff athi ngifuna abazali beni babe happy bangamzondi uNkulunkulu onibizile yebo. So mfethu uyabona to that note ubuza ukuthi ngabe impilo injani ha umuntu ngabe ukude phela lento yami yokucula ngabe ilula kabi ngabe ilula kabi ilula kabi phela baba yilo ngikhumula uliplay artist eCape Town elafika nama box ama CDs yes wawadayisa wonke enkonzweni evuselelweni wathi hamba lo mculo hamba nama box empty wathi qhubelekani nemsupport cabanga kube sekhona yo umuntu usephushekeke kude kakhulu mfethu kakhulu baba ithanda ingane yaphambili ngimthanda umuntu one vision to have a vision kumkhulu wayo umqedeli yo Sam yazi mina ithi pity ukuthi angazi ngambona sorry I should so akazi yo I should so angazi nje ngaba sendaweni la mfethu umuntu oyedlala ngisho itendeni ubaba umuntu ebona amatende ngababa egcwala agcwaliswa yini abanye asho athi ngiyazi abanye abezelanga uzolalela intshumayelo
intshumayelo bazobuka mina ngibadansela la wenama jokes uzoqhulula ijoke etendeni kuhleka itende lonke kwakubuya izidakwa ezohlala zihlale lapha phambi kwestage zimbuke kanje athi futhi ningamkhiphi imiyekeni kokunye athi uyashumayela isidakwa simlinganisele lapha emuva lento ayishoyo ahlekise ngaye baba kuhleka umuntu wonke like in his presence kwakuba ne joy peace happiness yebo Yo, Shithi Jesu cha mina shema yakmaza ngempela. Maze emuva nakhona ngaqala ukwazi ngaye engasekho. Ngilokhu nje mangibona ama video lapha. Hayi shuthi usemncane ukephi? Awulibeli ukephi? Shuthi usemncane. Usho ukuthi umncane kahle kahle. Usho nje? Yeah. Ngimdala mina. Okay. Uhlala phi pho? Uhlala kuliphi izwe? Ngoba lesasigcwele la eGolden. Ngineminyaka ewu42. We. Ayeke inkinga. Ngathi Usho ukuthi ivangela lingakubambi ngaleso sikhathi ke. Kodwa hayi phela one thing about uTatwe nje ngishaya uthiwa bele ngakubamba ivangeli kodwa mancane amathuba ukuthi bungangamazi. Yeah. The way been influence ngakhona. Lamuntu ufica kukhulunywa ngaye abantu abangakhola abangayisho esontweni. Mfethu kwakukhala izidakwa kushona ubaba. Yo. Bethi siyoba yini lento ibisikhulekela. Emhlaba washintsha mfethu. Kodwa akangisho lutho. Eish. Hayi angisho lutho. But how is life now? Hayi. Mfethu thina labantu basinika ifoundation strong. Uthi life ukunikeza red sign. Wena uthi ku green. Ngomthandazo lo abasitshela wona my father Bishop SM ngayo ngangazi ukuthi nayo sezohamba emhlabeni yena uhambe ngemuva kababa NJ eqale kuhamba NJ wafika ekhaya and said to me ungamiyeki uNkulunkulu nokulunga ungamiyeki uThixo hayibo tata wathi hayi ndizokuxelela nje lonto ungamiyeki uThixo kanti mfethu angazi ukuthi sekusele izinyanga ezifew kathi uma ngivuka ngithola icall ekseni ukuthi ube involved kwi-accident and he is normal I'm like ubezongivalelisa ezongiyala futhi ukuthi ngingamiyeka uThixo so ngizama ukuthi eke yafika iCovid mfethu kwashayeka wonke umuntu kwaba worse ku-industry kwabheda akumnandi ukulamba akumnandi ukunga afford akekho umuntu mfethu odalela ukunga afford empilweni like ungayitholi into oyifunayo uyayibona but kunjalo amazwi athi ungamiyeka uThixo futhi ungamshintsha uThixo angilonda kuthe kunzima kunjalo iCovid belutha abantu benza yonke into bedivert abanye bethatha ama shortcut ngoba kunzima ngathi mina I rather eat uphuthu nombhubhuhlo into engeke ngiyenze is to go outside ngishintshe direction ngebenxa ukuthi ngifuna ukulala ngidle ipizza I will never ilahlekele uNkulunkulu ngeke into engizama ukuyisho ukuthi noma kunje kunjani siphushele kuya phambili but that foundation abasinikeza yona kaNkulunkulu ongamlahli nongamshiyi umuntu uyayizwa into engishoyo engisustainayo but noma kunjalo angilali ngingadlile Yo ngine shelter yeah ne yabo because umuntu ungasho ukuthi uyahlupheka umuntu ke uselala phansi kwama bridge athulela ungadlile mfethu uma usavuka ekseni ugeza ugqoka unendawo kulala udle something uNkulunkulu khona impilo iyaqhubeka ngiyazi kunokulunga ukuthi kunabazalwana bakudala bakugcina mabe kubona bathi hayibo nokulunga usekhona njalo ushilo la ukuthi usacula futhi njalo mhlawumbe nakubazalwane ke nakumasonto sesifika sekugcineni nabafisayo ukuthi cha siyafisa ufike enkonzweni sizocula uzosibusisa ngesiphiwo sakho njalo bona mhlambe bakuthola kanjani sesifika sekugcineni oh hey hayi bafethu ngiyatholakala
uma nje une conference, unomshado, imvuselelo, uma udinga uMC okuphathela uhlelo ngikhona einkundleni zokuxhumana ke just to follow me. Yabo at least abantu abangifollowisha bayazi ukuthi okay manje ngila. Laphana ku TikTok ngafika nje umuntu asearche unokulunga amazwi endlela. TikTok even indlela ukuthi ungithola kanjani khona laphana. Information yonke ku Facebook ngine page lami. I am Nokulunga Ndlela umazwide akekho. Okay. Nginayo iYouTube channel yami Nokulunga Mazwide Ndlela official. Yabona ke lapho ungena kuYouTube uthola nama video akudala kwaGodzami ngisemncane. Yeah. Angiwalahlanga bafika wafice khona laphana. Ingoma yami le entsha ethi Nkosi Moya Ngcwele ngicela abantu bayidownload Nkosi yami. Futhi ngiyaphisana nicule emabandleni. Yes. Sidumise njenga ethi Nkosi Moya Ngcwele uvela uthembekile njalo. Mfethu unento engifuna sikhumbuzane ngayo singayikhohlwa. Asishiywa ngasedwa, sishiywe noMoya Ngcwele ongumduduzi wethu. Yayizwa nje ngisho nobuba uJesu wathi hambe yakubaba wathi kodwa nginishine. Shisha noMoya Ngcwele. So we must say Enkosi Moya Ngcwele uvela uthembekile njalo. So ingoma le ngicela yona bayicheck lapha ku Spotify. Kuma online stores nako Deezer, Amazon, Apple Music. Asearch nje umuntu nokulunga amazwi endlela Enkosi Moya Ngcwele uvela uthembekile njalo. So unganimeme ebandleni lakho ifike ngiphathele uhlelo ungibizeke ngibe iartist ke lo side ngiyatholakala nje ngikhona. Wow. Ngikhona I'm back. Hayi ngiyacela bazalwane ake simbhukheni nomzalwane siwashila ama details wakhe ake simbhukheni simtholeni njalo njalo sobe sinaye nathi ngomhla ka 25 October lapha na eSoweto eDlamini Multipurpose Hall, our last gathering of the year 2025. She will be there. She will be our MC. Akithi nani lethe ngisho anifuni ukuvuma ukuthi ngiartist. Anifuni. Yes, uzoba MC wethu bazalwane bami mhla ka 25 October sobe silapha eSoweto Dlamini Multipurpose Hall. It is one of the biggest hall khona lapha na eSoweto. Sobe sinayo ubaba uBishop Pierre Chiliza all the way from KZN. Sobe sinaye lapho ke baba Bishop and Ibthelezi no baba Mfundisi uXaba sobe sisonke lapha kule ndawo. So memengani bazalwane for more info 0788 417 844. And also if you want to partner with us kona lo msebenzi siwenzayo same number ngakhona ukuthi usithinde khona lapho ke sibonge nakuyo ubaba uNdlela ngokuvumela umama ukuthi eze la kusesizothi uzoxoxa naye. Sibonga kakhulu baba Ndlela ekutheni ukuthi usivumela umama ukuthi eze la. Sibonga kakhulu. See you on the next episode bazalwane bami. God bless you. Thank you.